Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuNyati no-TV. Uma uqala ukuba le channel ngizacela uchofe ibhathini lebhawu subscribe uzoma ngokuqala ukuthola izindaba kuyo le channel yakho oyithanda kakhulu iNyakade no-TV. Bafowethu nginilethele iy'ndaba enosizi ey'dabukisayo kakhulu. Bafowethu sekukhona usisi oguquke waba nesikhumba senyoka bafowethu ngokumva ukuba elale nendoda ethwele. Bafowethu ngiyanixwayisa kuphi nakuphi la nikhona bafowethu ngisacela bafowethu ningayilandeli indoda ngoba nakhu inemali. Ngixwayisa kakhulu kubantu besifazane bafowethu, uqaphelane amadoda anemali ngoba usuke ungazi ukuthi lo muntu uyithathaphi imali engaka, akazosuka ezokulokhuzana ezokulutha ngayo le mali eningi. Bafowethu lo sisi nje ngoba nimbona bafowethu uvuke esenesikhumba senyoka, bamphuthumise esibhedlela kwasho ukuthi vele ayikho into abangayenza nabo odokotela mase kuthiwa kuyabhekwa ukuthi ingasizwa kanjani ngoba nje uvuke nje esenje ngoba nimbona bafowethu, ngoba nje nimbona uvuke esenje. Ake ngiyidedele-ke ividiyo umjidi ayichazela-ke yena ukuthi bafowethu ninabantu besifazane akaniyeke bafowethu ukugijimisa imali phambili, nikhohlwe ubunina, nina bafowethu ninsika yezwe. Bafowethu uma ningekho nina la ezweni ngeke futhi nje izwe ngeke libe bikho. Bafowethu ake ngiyidedele ividiyo ngingakhulumi kakhulu kodwa nje ngiyanixwayisa kakhulu bantu besifazane ukuthi ningathatheki, ningalutheki ngabantu abanezimoto, ningalutheki kakhulu bafowethu. Le nto ithinta nami besifazane kumele nginixwayise ngaso sonke isikhathi bafowethu. Ngiyabonga, angeke ngiyidedele-ke ividiyo echazela kubhuti. Ngiyabonga. Lona-ke owesifazane owakhona la ezweni lethu engimaziyo nje kakhulu futhi sondelene naye. Uye wabhekana nenkinga-ke, bekuwumuntu wesifazane othanda izinto kakhulu, ethanda izinto nje, ethanda futhi nemali nokuceba ukhazikhazi. Wabe sejona nendoda enemali balala-ke nendoda, wavuka ekuseni enjena njengoba nimbona enjena-ke